Sanibonani uMC Menzisitolo. Ngicela nje ukunibingelela. Ngiyafisa ukusho ukuthi ngiyazi ukuthi abanye benu abaningi bakhala ngokuthi angisabonakala emavidweni ku YouTube, angisawenza amavideo, TikTok and all that. Ngikhona ngizowenza amavideo. Kodwa as much as indaba engikhulumayo ngiqonda ukuthi abaningi abathi basizile nje, abaningi engeke ngihlangane nabo endaweni ezihlukahlukene. Abanye besho ukuthi mina ngangiphatha isibhama ngisasiphathi nje ngenxa yenkulumo zakhe and all that. Kodwa indaba ngisezokuyikhuluma, indaba ngisezokuxoxa lezi indaba engijwayele ukuyixoxa, ikakhulukazi lezi ebengiyaye ngikhulume ngazo zama relationship, okuyizona engihlala ngithi mangichaza ngithi izona ezenza ukuthi izona ezicontribute kakhulu ekuthini abantu begcine sebeboshiwe, ikakhulukazi labo basuke bengezona igebengu. Angisezokuyixoxa lezo ndaba ngoba abanye benu angithi imiqondo yabantu ayifani, singabantu nje asifani. Abanye benu bathi abayikholwa lezi zinto engiyikhulumayo, abanye bazi bethi nginamanga and all that, uyabona. Abanye bazi bephikile ukuthi ngake ngaboshwa, abanye nje bathi angikaze ngiboshwa, yikho leyo nto. Kangaka ukuthi njengoba ngihamba kangaka nje nginokuhamba kade ngiseharding nje izolo, so ngiyahamba kakhulu. Abanye bathi bengibona emadolobheni, thola ukuthi umuntu uyangibona kwesinye isikhathi mhlambe nasedolobheni ngakithi kwaNongoma ngihamba nezingane zami, uthola ukuthi umuntu uzothi hey, hawu ubani lo nawe lento, unayo le ndoda, hey amanga kule ndoda, hey amanga kule ndoda, hey ngijwayele kule. So mawusho njalo kimi ngihamba nezingane uthi nginamanga, so izingane zami uthi ayithini, noma ke ihlobo nje uthi ayithini. So ngivele ngadecide ukuthi indaba nje ngisayixoxa ngikhulume lutho ngazo. Into engizoyenza engicabanga ukuthi it's gonna be better even nakulawo maslow lena or nakulabo abantu abanemqondo le abacabanga ukuthi le engaqondi kahle ukuthi kwenzakalani ezweni. Lezi ndaba esengeke ngakhuluma ngazo zonke nje, lezi ndaba esengeke ngakhuluma ngazo ngizo njoba ngangithi ngiyakhumbula ukuthi ngasho ukuthi ngihlanganisa indaba ye-podcast. So ngizozama ukuthola bonke labantu laba engangixoxa indaba zabo, ngikwazi ukuthi ngibe nabo ku-podcast, bekwazi ukuyichazela indaba zabo. Well ke ikakhulukazi nje leke engangiboshwe nayo, eningi nje ke engangiboshwe nayo sengikhulumile nayo, engangihlala nayo ngaphakathi sengikhulumile nayo, ngizokwazi ukuyithola yonke nje leke enginokukhuluma ngayo, nizokwazi ukuthi niyibone la. Ngike ngakwenza lokho ku TikTok, khona basilandela ku TikTok. Khona insizwa yakwamthetho kuthiwa uMenzi engangihlala naye eNcome eMedium B, kodwa yona yayihlala A, yagcina isihlala emakhulukuthu kuma isolation cells la uhlala khona ngawani kuma single cell. Mina ngangihlala eB. Ngake ngakhuluma ngalensizwa ukuthi yake yafona kushuthi yenze njani, yathola isigubhu i-landline, yabo i-landline i-landline ne-handle nesigubhu socingo, yathola isigubhu socingo ne-handle, yahamba yawukufaka endlini yayo, yayisikokotela, yayisixhuma ogesi laba abancane laba bazintaka, bathi angazi ukuthi nithi yini ngakini. Yaxhuma labo gesi abancane, yabaxhuma ocingo lase office ngoba clean ama office, yona yayithandwa kwamaphoyisa nje, yayiclean ama office. Yafushuthi yafaka ugesi, yafaka ugesi omncane, yawuxhuma ugesi, yabaxhuma ugesi baze bayofika kwi-single cell yayo laphana ke eNcome eMangzimam, i-office lamaphoyisa lila, bese bayipassage nje, bese baqala ama-single cell. So yaxhuma ugesi, yawususa ngapha, yawusa endlini yayo. Yayifona njalo ebusuku leyo nsizwa, isebenzisa ipassword kaKapteni uDladla, khona uKapteni uDladla wayesebenza eKishini ngo-2010 eNcome eMaximum. So ibill yocingo yenyuka yaze yafika ku 30,000 kuDladla.
wathi mayesebizwa ukuthi kufanele akhokhele ibhili ngoba bebona iyenyuka kakhulu wamangala na udladla ukuthi ubani ofona ngalolu cingo ngoba mina angifoni mina ukuthi sengafika ku 30,000 kwatholakala ukuthi lesi siboshwa. So ngike ngaba nayo leyo nsizwa ku live ka TikTok, mhlambe niyakhumbula kulabo bekhona. Yalichaza lolu daba ukuthi kahle yamlungisa ke well khona amaphushana nami engangiwenza odabeni lwa, kodwa yalichaza nje kusukela eqaleni ukuthi hayi ifoni uyayithathaphi, ucingo lezi yayifaka kanjani, kwenzeka kanjani ukuthi ifone ipassword yephoyisa yayithathaphi. Cabanga ukuthi nani khona ngoba ama viewers la ku live enyuka kakhulu ngikhuluma nalo lensizwa bekunini ngani beku last month. So nalapha ke kwi podcast, that is what I'm going to do. Nabafowethu la bengangiboshwe nabo ngoba angithi ngiyakhumbula ukuthi ngingaboshiwe ngedwa mina. Bakhona abafowethu engangigwetshwe nabo. Engeke ngikhulume nje kancane ngabo kodwa angithanda ukukhuluma ngabo ngoba noma ngabe saboshwa sonke kodwa umuntu wa decide ukukhuluma ngejele in public mina akusibona. But then nabo ngizokwazi ukubalanda. So iyona ndlela engizokwenza ngayo leyo. Kodwa ke singedlulileke lapho. Ingane zakwethu askis uDisemba manje. Njoba ku December niyazi ukuthi uDisemba uza nani. Kuzoba uDisemba njoba kuphithizela nje. In fact uDisemba umehluko ngawo ukuthi emgwaqeni itraffic ibani kuyaphithizela ngoDisemba ngisho kanjalo ungaze kuyaphithizela nje everywhere. Tavern yangakini ngakini edolobheni kuyaphithizela ngoba kusuke kune movement yabantu from city to city, from province to province, from certain province to another province. So kuyaphithizela. Ingakho neingozi nokufa kwabantu and everything nje kukuningi ngoDisemba ngenxa ukuthi kuyaphithizela. Here is the sad truth, the sad reality. Njoba ku December bafowethu, njoba kuqala uDisemba usuqalile, khona abantu esinabo esiphila nabo. Abanye benu bangibuka la, abanye basemakhaya ihloboze and all that. Kunabantu ongeke ufike uJanuary bekhona. Le ayidinga ukuthi uziyele kumthandazi o uyele kuphi. Njoba kuqala uDisemba nje, khona abantu ongeke ukushaya uJanuary bephila. Abanye imphefumulo yabezosala emgwaqeni. Abanye bazothi sebesindile ngoba uthola ukuthi basuka eGoli baye emakhaya koNongoma komsinga. Khona basuka emakhaya baya koGoli, khona basuka eThekwini baya eMpumalanga, khona basuka eMpumalanga baya kwaNongoma weMpangeni. Khona basuka eMpumalanga baya eGoli njoba uphithizela nje kuDisemba. Kunemphefumulo ezosala emgwaqeni. Kunemphefumulo ezosinda emgwaqeni njoba kusayiwe emakhaya. Ifika igwazana emakhaya ashona omunye mhlambe bedubulana. Ngoba abantu masikhuluma ngeibhamu nangokuphatha ikhala abasizwe, abanye beni bathi sinamanga. Kodwa ngakini kunabantu abazogwazana khona abazodubulana. Njoba ngichaza nje nani niyazi. Kunabantu esizothi abazothi besindile kwehliwa kiwe emakhaya noma kwenyukwa kiwe emakhaya. Besinde ezingozini zomgwaqo kodwa befika emakhaya bebulawe ngabanye abantu. Khona abanye abanezitha njoba beye emakhaya nje. Khona abanye abazosinda emgwaqeni kusayiwe emakhaya besinde futhi kulesi siphithiphithi sisemakhaya sezimpi nokulwa ematavern and all that. Kuthi masekubuyelwe emakhaya emsebenzini ngabo January belimale beshona. Kodwa nje I can guarantee you nani niyakwazi lokho njoba singena kuDisemba khona abazoshaya mhlambe ngaba zihlobo zami ngaba abangani bami kodwa bakhona abazoshona abantu. Ngeke sifike kuJanuary sinje ngoba sinje. Ngiyafisa ukuthi kuyisifiso sami, angazi ukuthi ngiyenze njani. Kuyisifiso sami ukuthi sikhulekele lokhu ukuthi kube yilowo nalowo uyakhuleka ukuthi sengathi uNkulunkulu
omdali wezulu nomhlaba engamgcina kulesi siphithiphithi amlonde kuze kushaya uJanuary abuyele emsebenzini, kuze kushaya uJanuary abuyele esikoleni, kuze kushaya uJanuary abuyele la kazama khona impilo. Kuyisifiso sami, ngiyacela nini nikwazi ukukhuleka, nikwazi ukuthandaza, nikuthandazele lokho. Kodwa la ekukhulekeni noma la ekuthandazeni kufanele nazi ukuthi njengoba ninoNkulunkulu abehlukene kangaka nje, nibiza uNkulunkulu abehlukene, khona bangabiza uNkulunkulu kuyena yena, ngoba uNkulunkulu yedwa bakwazi ukuba baningi. The minute uthi uyathandaza kanti ubiza uNkulunkulu ongeyena okufanele ngabe uyambiza, uyafana nomuntu ongakhule. In fact wena ufana nomuntu oyibizele ingozi lezi ezihlezi bakhona. Ngizoyiyeka lapho ke leyo ithule kakhulu leyo ukuthandaza, ngoba iningi lethu malithandaza litshela ukuthi lithandaza kuJehova umdali wezulu nomhlaba, kanti libizela abanye uNkulunkulu nje abangahlangani lutho nomphefumulo womuntu. Yingakho sifa kangaka. Kodwa ke ngiyafisa kuyisifiso sami ukuthi sengathi masikhuleka singaqondanisa sibize igama likaJehova kuyena yena okwazi ukusindisa abantu. Sisinde siubone unyaka ozayo sikwazi. Mina nje kube kuya ngami ngaba akekho umuntu ozofa kuze kube siyabonana nangoJanuary. Asingathi ke ingane zakwethu sesibe nenhlanhla, sasinda engozini sibheke emakhaya, sasinde engozini iphithiphithi nezibhamu nomese nayo yonke into eyenzeke emakhaya ngoDisemba, saphinde sasinda futhi engozini sesibheke ematohweni la isitohoza khona kuThekwini, kuCape Town, kobani. Ungathi ususinde kuyo yonke leyo nto leso siphithiphithi bese uzongena nje kuyitrap yabantu besifazane yokuthi wena usulale nomuntu wesifazane ngakusasa usethu ukudlongilile. Singangeni kulo trap. Ususinde kuyo yonke lento uvela uzongena nje kuleyo trap thusa udlongile umuntu wesifazane. Njengamanje njoba kuDisemba nje kunabantu besifazane abaphumile bephumela ukuthi bethola imali nabo ngoDisemba. Kulula ukuthi umuntu wesifazane alale nawe ebese evuka ekseni ethi umrephile. Kade ngikhuluma nje nomfowakho khona insizwa esempumalanga kade ngifonela nje manje njoba lento ngiyikhulunyiswa yilokho. Maye ngifonela kubosha umfowabo bebe kade bephuza namantombazane ngibhalile kuFacebook ngicanda into ya last week, yeah, if not weekend, bebephuza namantombazane umfowabo lensizwe engifonelayo, umfowabo bephuza namantombazane nabangani bakhe naye. Eyodwa kulabangani, eyodwa kulamantombazane ibithandana nomngani kamfowabo lensizwe engifonela. So le ntombazane base bethi ayilanda abangani bayo, yabalanda abangani le ntombazane. Lokhu yabona nje lento esiyayiniyenze ukuthi siyaphuza la, awuze nabangani bakho phela nami ngihamba nabafowethu noma ngihamba nabangani bami nami kusho wena Nsizwa. Bafika kabangani. Oyedwa intombazane yavele yavuka ekseni yathi ifuna u6000 ngoba mina ngilale nawe ngingavumelananga ngawe. Asivumelananga, ngicela unginike u6000. Mangenjalo ngizohamba ngiyokubopha. Awukho 6000 obukhona. Yavele futhi abayicabanganga ukuthi le ntombazane eMpumalanga yenze eMpumalanga lento. Abacabanganga ukuthi intombazane iqinisile. Yavele intombazane yavuka ekseni yahamba yabuyisa ibuya namaphoyisa, waboshwa nomfo. And i-possibility ukuthi ngoDisemba uzobe ngekho emakhaya. Ngenzeka angayithola ibail, angazobuyela nenkantolo. Ngenzeka angayithola ibail mhlambe azayithola ngoJanuary. Uyabona ukuthi la bekuyinjabulo nje, pure njabulo. Wele ke ukuthi bavumelene noma bavumelalanga sekulalwe ebusuku, vele bebe under the influence labo bantu bekade bephuza. Kodwa ipoint engizama ukulisho ukuthi singathi sesisindile kuzo zonke lezi ingozi ezikhona. Sonke lezi ingozi ezikhona ezidalwa isiphithiphithi sika December bese sizongena kuyitrap engihlale ngikhuluma ngayo ukuthi icala nibula ingubo lingene.
singangeni kulento ukuthi kuthiwe usudlungula umuntu ungazange umdlungule. Ngenxa ukuthi abantu besifazane basuke beyifunela imali nabo kuba sekudisema, ngicela singangeni lapho. Ngiyacela kakhulu, lo umlayezo wami omkhulu. Kusho ukuthi imbili imlayezo wami ukuthi ngifisa sengathi uNkulunkulu engasigcina sikwazi ukuthi sibone unyaka ozayo, singafi kulesi siphili njengoba kufiwa kangaka, singafi. Okwesibili, singangeni le trap yokuthi kube nomuntu wesifazane ozothi wena usumdlongulile. Ngiyafisa ukuthi singaba nenhlanhla singakwazi ukungena kulezo zinto ngoba kuyafiwa ingane zawethu. Angithi siyazi ukuthi siyafa. Kunabanye abantu ke lapha phakathi kwenu abangazi ukuthi umuntu uyafa. Phakathi kwenu khona abangazi ukuthi umuntu uyafa. Uyazi ukuthi ubabona ngani labo bantu? Kuyaye ukuthi makushona umuntu ngake ngakhuluma phambilini ngalento. Kunabantu umuntu wakubo uthola ukuthi ngabe ubhuti wabo ngabe umama wabo ngabe uyagula, mhlawumbe omunye is declared ukuthi unesifo esithize esingalapheki. Agula umuntu phambi kwethu simbuka azashone. Mayiseshonile sibe mayikade siqeda ukushona nje bevele bevuke bekhomba umthakathi ukuthi umama wabo or ubhuti wabo besengcono kabi, usisi wabo besengcono kabi, usebulawa yini manje. Besukela umuntu kade egula nje phambi kwethu simbona ukuthi uyafa lo muntu, ethi mayisefile bese beqala bekhomba umthakathi ukube kuyoze kuliwe kuze kufa abanye abantu emva kwalowo muntu. Kubawa nje ukuthi wena uwele wabulala ubhuti, uwele wabulala umama, kodwa lo mama wayekade egula. Angazi noma ngiyezwakala yini. Labo bantu labo ilabo abantu abangazi ukuthi siyafa. Njoba siphila nje siphile lithi sizofa. Enokubhlunga sazi ukuthi sizofa kanjani. So musana ukuthi umuntu sekufika isikhathi sakhe bese lokhu nikhomba abantu abangekho ukuze kuphume eminye imiphefumulo ebengafanele iphume ebesingakwazi ukuyigwema ukuthi iphume. Yilo umlayezo wami bafowethu. Ngiyabonga kakhulu, ngicela ukuthi ngingabi mude kule video. Ngiyabonga. Mhlambe angisale sengibonga nakumphakathi waseHarding. BengiseHarding ngolwesithanga. Lapha ngaseHarding sikhona. Besimenywe usisumbali lapha kwi-Sip and Talk. Sikhuluma ngendaba ye-GBV. We spoke a lot. Abanye abantu baphuthelwa abanye benu. Kodwa ke mhlambe nangake nizohamba sizifika ngoba ezinye izinto nganza kwethu ngeke ilungiswe umthetho kaHulumeni, kodwa nje ngokukhuluma kumuntu ekutshela iqiniso uyokwazi ukubona ukuthi no akuyona indlela right yokuphila le, angiphile kanje. Bafethu siyabonga kakhulu.